UBushiri uzinikele emaphoyiseni aseMalawi ephelekezelwa unkosikazi wakhe uMary. Uthi lokhu akakwenzanga ngoba efuna ukuvikelwa amaphoyisa akhona, kepha uyawethemba umbutho wezokuvikela waseMalawi futhi uzizwa evikelekile ngokomthethosisekelo wakhona. Ummeli kaBushiri uqinisekisile lokhu namhlanje ekseni. Indeed, as he indicated on Saturday that he will hand himself to the authorities, I confirm that he has done so today. We believe that he has committed no crime, and just like anybody who gets arrested by the police, they remain silent, they believe in their innocence. So we believe that he needs to come back and clear his name because, look, him being arrested doesn't resonate well with his conviction. UBushiri uthi sekuphele iminyaka emithathu ezama ukuthi naye ezizwe ephephile nakuba ebhekene namacala, kepha ke amaphoyisa amshaya indiva, ingakho ethathe isinqumo sokushaya utshani kuleli. Ummeli wakhe uthi uzobuya kuleli uma uphiko lwamaphoyisa selihlangabezene nezimfuno zakhe. The simplest and easy way in which now we can expect him back in South Africa is to try to accommodate his demands. His demands are not reasonable. And most importantly, that of asking that the investigating officers that are busy, which he believes that being personal against him, is to have them removed. Once that can be done, it will be guaranteed that he's going to return to South Africa without any doubt because he believes in innocence. He wants to proceed with the matter or case that are pending against him. UBushiri nonkosikazi wakhe beqa kuleli ngesonto elidlule emva kokunikwa ibhayili ye-200 ezingamakhulu zamarandi. Uziphikile izinsolo zokuthi wasizwa umengameli waseMalawi uLazarus Chakwera ukuthi eqe khathi evakashele kuleli ngolwesihlanu oluyidlule. Ummeli kaBushiri akacacisanga ngokuthi weqa kanjani kuleli nanokuthi ke uzobuya nini. Okwamanje uBushiri usagcinwe esiteshini samaphoyisa saseMalawi nokuyiwona ke azokhipha isinqumo sokuthi ubuya nini kuleli. Ubhekene namacala enkohlakalo ukukhwabanisa kanye nokushushumbisa ngemali.